Oh, konke bengifuna ukukunikeza yona. Qala. Awu. Yini? Sisina. Ubani? Ngobani? Owakho sibungenza noma yini othanda ukuyenza ngayo. Awu ngiyangidida ke manje. Yini uKhisimusi usuvele nje washesha wafika yizipho zawo lo. Suka iphuma kubabekazi nombatha. Babekazi nombatha. So, yakhumbula esenzele liyathanda lokuhambisa amathoyizi einganeni. Leyo mali le iphuma lapho. Someone just i-profit yakhona le. Oh kodwa kozami so sifanele ngichazele yonke into. Lalela. Khona umshikashika esiwenzile yazo. Kunokuthi sihambise amathoyizi awu 500 sihambise amathoyizi awu 50. Bese kuthi le mali ke esalisa vele sayihlukanisela sonke ke. Okay, mengithi ukuhlukanisa nginehaba ngoba leli group lelubabekazi livele lathatha yonke le mali yangiroba kodwa ke kulungile ngoba kukhona at-least esitholile. So lena ke ishare yakho. Ngifuna ukukhombisa ke izinto engiyithenge nge-share yami. Ungasabi izonichazela ukuthi ungani ngimcela ukuthi ahlale kulesi sihlalo. Amen. Hlala nje ukhululeke. Bazalwane benkosi, ma-members amahle komidi lingcwele. Bazalwane ufikile unohlelo abaye baluhlela oluhle futhi oludinga ukucuswa kakhulu lokulekelela phela izingane lapha orphanage home lezi eziswele ukuthi banikele khona ngamathoyizi awu 500. Awu ngosango. Awu bamuhle umsebenzi. Leyo imisebenzi emihle kumele siyetuse bazalwane. Amen. Ukwenze lokho ngokuhlanganyela nokhansela wethu Mbatha kanye nomama esimaziyo ubabekazi. Kepha ke kuleso sithembiso ebesenziwe kwi-orphanage kugcine kufinyelela amathoyizi awu 50 nje kuphela. Awu okusho ukuthi lo 450 wamathoyizi imali yakhona basebeyithatha ke. Hawu bayibhodla bona kwabeyabo. Ngasho futhi ngisasho namanje ukuthi yonke into enombatha nobabekazi hayikaze yaba yinhle. Inhloso zayo hlezi zinobusathane bodwa. Amen. Ingakho ke ngithi kubalulekile ukuthi uzazi njengomzalwane. Ubalekele isono kepha uhlale ezwini. Awukwazi ngiphoqa befikile. Yazi ukuthi uza kahle. Awu. Isasho ngiyaphindelela. Ngithi uNkulunkulu noma uKristu uqobo lokho angeke akwenzela. We ungakwenzi. Ngisho ukugcwala umlomo ukuthi cha afikile usiphoxile siyibandla. Ukuthi untshontshe libandla iKKC. Awuntshontshelanga thina kuphela la. Wena phela untshontshelwe uNkulunkulu uqobo lwakhe. Luka inkohlakalo. Uyazi bazalwane uthi unethemba kanti cha umuntu uze yena ngobugebengu obuthize obungalungile. Bazalwane yanicela ningavumeli uSathana angene ezinhlizweni zenu. Amen. Yebo ilingo ziyoba khona. Kuningi ukuphambuka esiyohlanganizana nako. Kepha wena mzalwane okubalekile ukuthi ulwe kwaSathane lowo uyokukholwa kanjani mawuthi awufuni ukusondela kuye. Uma usavumela izinto ezifana nalezi. Bazalwane nansi imali anginike yona. Ufikile. Yiyo le ethatha kobabekazi. Hayibandla. Nombatha. Awumfundisi bese seshintshile ufikile. Socela ke ntombi. Uyithathe nansi. Si-Excom members kanye nebandla iKKC sithi siyabonga. Thatha nansi imali uyibuyisele emuva lapha ya. Obabekazi obhululu bakho nombatha. Thatha. Ngoba ngeke sikwazi ukuyamkela thina siyibandla futhi siwumphakathi wakwaMashu. Amen mfundisi, amen njalo.